sithi kubathi bengaze bethi sibashiya ngaphandle ngoba ngeke ngize ngibe mude kakhulu, ngeke ngize ngibe mude. Ngizothi nje ubwaqa ngiyacabanga namhlanje ukuthi umgqibelo ekuningi okwenzakalayo namhlanje manje angeke impela ngithi ngiyababambezela abantu yabona. Abafethu nathi nje 500 udlulile, nathi nje 7 8 9 hayi ziyakhala Skaba Hlolosa my sister. Ngizozama ukumix, I'll try and mix English and Zulu because ngifuna yabona ukushaya kube ngikhulume into yabona ezo, you know what I mean, ezokwazi ukuthi ithi ngqo enyameni yomuntu. Yabo hayi phela enyameni ngaleyo ndlela ukuthi ngifusha umuntu enyameni ayangizile ngalokho. Hayi ngiyaqala manje sekuyohlangana 1000 phela manje yabo, sekuyohlangana 1000. Nganamukela emanga kumcommission kwathi 900 ngiyaqala mafundisi nambela isikhathi esinaso. That's 9 ziyakhala. Hayi seku9 bafethu sengaze nginibambezele, sengibahloniphile nabanye abantu ebengibandile. Cha bafethu la sihlangene ngodaba lolu silazi sonke ke lingenze ngawumuntu ngawu a wise man once said izolo ngatrenda and bengifuna ukisho la ukuthi hayi bafethu lana ngizele for self pity, angizele ukuthi ngizogxeka usibanibani or ngizofuna ukudatshukelwa asisambi kanjalo, le ayihlangene naleyo nto leyo. Le live bengithi ngeke ngize ngiyenze kahle bengithi yonke lento le angeke ngize ngi-entertain yabo, and I was advised a lot by a lot of people yesterday but why is it unga-entertain ngashandisa baniyeke idlule yabo, and ngathula the reason why ngithulile izolo ngaphakathi mina bengibeza abantu besho kodwa ngaphakathi mina so like no, into kanjena kumele uyithulele. Khona izinto ngizokuthula ongathi ungayithulela but into kanje angimele uyithulele. So izolo ngithule ngoba ngihlonipha usuku la izolo bekusuku lemarch labantu besifazane lokuthula, so ngithe angeke ngifune mina ukhoza i-conflict ngokuthi ngiqhamuke nalezi indaba zami kanti usuku labantu besifazane sekuhloniphe lokho. Gender based violence ibaluleke kakhulu leyo nto lesonke and imarch yokuthula, so that was my reason why izolo ngithe no, angeke ngize ngisho lutho, ngizolinda idlule bese ke ngikhuluma ngayo namhlanje yabo. And then uthina sisi sicela unyuse izwi futhi siyazi nomfazi. So bafethu yonke lento le live yami it's about obsession ne being a pandemic. It's not about here ukuthi ngizobhesha ubani usisi noma utheni wa creator in none. I'm not here to do that. There is not about pointing fingers ukuthi lo uyabheda lo okay. And secondly ngicela ukuthi ngibonga kakhulu sisi ubuhle Mbatha okwazile ukuthi ayihluphe because yento ehluphile izolo ngithole ngo-Omega ngize ngathi lo Omega uthi kuse na into engithola i-message ngithola kubuhle Mbatha kanje and into ngase angazi kwenzakaleni lapho. Okay, anyway ngiyaqhubeka ngase ngisho ukuthi hayi no sisi wami wayesengilandisa kusisi ukuthi no lo sisi uyamazi and uyabona ukuthi kwenzeke kanjani uAliya noMogel umuntu oyedwa uyamazi vele ukhule naye ubani uAliya lo ulwazi lo uthi umkhwanazi wamenza imdumiso ukhule naye wayevele obsessed ngami kudala since kudala into yamanje wayeze create umuntu ongekho ethi wena aphinda athi ulale ekhaya yabo nje ukuthi ngiyabo wacha ngoba benibona nje ngifunda lapha yabo ukuthi uyamazi kasisi manje uyasaba naye nandadadadada. So yazi yakhulela ifikeni ekuthenini kuze kube into ke eyenzeke izolo kanti it turns out ukuthi vele usisi wakwang DM a long time ago, few months, 5 or 4 months ago,
if abantu abangazi ku-Instagram ngoba nganga-reposta le nto yakhe eyibhalile yamathathu engitshela ukuthi how obsessed she is. She's inspired by my work. Ngami ngaze ngayijabule baze basha abangani bami amajita engiphila nawo enibaziyo basho bathi why zabo sihleka njengamajita bathi why zabo le nto mzana indlela enza ngayo mfana. Hayi lo muntu usengakidnapha kunquma ngeke umuntu abhale igama isibonge date of birth inyanga nosuku uthe komzimbeni wakhe uthini endodeni yakhe uthi nabo yazi amajita kuhleke ngalo nto kanti nami engazi ukuthi nganti kusasa izophuma le nto ibe kanje. So abantu abakanje bafethu akumele sibabheshe yabo. So we don't need to bash them. We don't need to say uyahlanya nani because vele obsession it's a pandemic. Obsession it's a disease. It's obsession ukugula. Understand? And lo muntu lo usuke ngayibona ukuthi obsessed uyagula. Usebona ngathi yena iyaphila ngempela. If ezokwazi utshela umngane wakho njengobuhle nobani ethi bembone sayingane ecreator lo muntu lo ethi mina ephinde tshele bona ukuthi ebesekhaya elala nami. Yayibona lonto. So yabo it's a disease yabo, and ayenzeki lonto kuphela kwabantu abafamous ukuthi umuntu uzoba yifan. Yenze I'm sure nawe ukhona umuntu omaziyo onomngane uzubone nami mhlawumbe ukuthi hayi ngeke but wami omncane ngiyazi uyamthanda lo mngane kodwa ngendlela usuwenza ngayo manje sekweqile. That's an obsession yabo. It's something that we need to look upon and it's something that we need to fight together yabo. So akusizi mina njengamanje ukuthi ngithi okay wenza ukuthi lo sisi wenza ukuthi nangi siyambona ukhuluma ngomkhwanazi umthwanazi wamtrend say that now it's clear to say ukuthi no inkinga ukhona inkinga ekhona you know what I mean. So manje how do we fight that? And ngizolo besimasha njengabantu besifazane simashela ukuhlukumeza abantu besifazane nalokho sakuhlukumeza kumuntu besifazane ngokwengqondo you know. So I feel like we need to fight this together singakwazi singaphoni fingers. And ulontuzana ubani ubuhle usisi lo ubuhle ongitshelile ngiyabonga sesiwami lento oyenzile ubuqhawe ukwazile ukusiza umngane wakho yabo. Lento oyenzile umsizile umngane wakho wena ubona ngathi mhlambe hey abantu bazothini lento oyenzile mfethu ukwazi ukuthi to expose such a thing is not only embarrassing a person, you know what I mean. Embarrass awumhlazi ebantwini kodwa into oyenzayo awubone nokuthi okumsiza ukuthi athole usizo uzothola futhi usizo ngoba abantu abaningi seba away. I'm sure ukuthi bakhona ngisho abantu abakubonile lokho kuyena eduzane naye you understand. But manje ngoba uyasathi nabantu abamnyama sekanjani sizothi mase kwenzeka into kanje we gonna laugh it out njengoba izobehleka nami ngihleka mfethu ngifuna uqamba ama lento ithe iphuma ngathuka. But ngathi bengifuna oba ngiyazi ukuthi no ayihlangani nami ngihleka ama comment bebewasha abantu bathi hawu nginomfazi awuzwa yini yabo nje lonto abanye besho ukuthi esambone emshadweni Nkosi yabo ukuthi wayesevuka edlo zanti amangu iqile ukhonta phezulu yabo lezo zinto lezo sihleka bengi abajita bengifonela bengihleka yabo. So such things we don't take it to heart but we take it as a lesson ukuthi if mina ngizothula ngento enzeka kanje and I know ukuthi mhlambe nginayo ivoice engakwazi ukuthi isizakale because at the end of the day bancane labantu. You need to remember something ukuthi njengamanje bafethu ithina obaba ithina omama obaba bethu nobaba bethu sekuyibona ogogo nomkhulu. If we're gonna allow such things as obaba banamhlanje shuthi sithini kwalabantu abalandela kuthina cause siyazi ukuthi obaba bethu nomama bethu into kanje babekwazi ukuthi ingane bayikule umphethwe yini babekusheshe babenqanda fast, you know what I mean. Babekwazi ukuthi beyinqande into efana nale and bekwazi ukuthi beyilungise. But if nasoyihleka angeke isise ndawo yabo. Ngiyayibona imibuzo eminingi la abantu abaningi mangibuza umbuzo ukuthi hayi DNA ingane shuthi abantu abangawafundanga ama comment ama screenshot engwenzile. Ingakho ngithi I'm not here to talk about that. Usisi angimazi angazi ngihlangane naye nama screen na ubuhyashi nama screenshot ashilo ukuthi ucreate kanjani ini AI ucreateile uziyachaza ukuthi mawubuka ama screenshots amagama ethu lapha phezulu ahlangene like Omega Mnqobe but bozongena wena manje ku-Instagram wakho ungena ahlukene uzuyichazele yena usisi ukuthi nokwenzeka kanye umuntu umbamba kanjani ukuthi no AI ngoba bona bakwazi ukwahlukanisa kwi-AI bafana benze kube igama elilodwa. So ngathi ngibheka leyo ngathi hawu uqinisile ngempela wathi yaso bayicreate ngaleyo ndlela leyo but naye emeyichaza usisi emeyichaza lento uthi ubani angazi noma ngizombiza ngoAliya noma ngizombiza ngoLwandle but yena usisi khathe yenza lento ebengafuni ukudicela igama lamphansi ebengafuni ukukhoza lento esiyenzekile ngoba uzwe uyabhala phansi useyasaba yena befuna attention yami. That's why I include uOmega wa include nonkosikazi wami kuyo yonke lento le yabo ngoba uthi yena ucreate i-conflict between uMogel noAliya which is abantu ababodwa labo umuntu oyedwa lo muntu loyo. So ucreate i-conflict between the two ethi lo
uma bani makhwapheni wami ingane encane une-tattoo kanti uyena ukhuluma naye yabo umogela ukhuluma naye ku-Aaliyah. So bekhuluma kanjalo ufuna i-attention yami ukuthi mina ngiyozolana nosisi lo wama-tattoo, which what I did yabo, cause ngiyakhumbula ukuthi lesi konje wangi-DM nama-tattoo wakhe. Ngahamba ngam-DM-ke nosisi ngathi sisi wami uthi ngiyangumogela engamazi ngiyaxolisa, ngiyangibona ukuthi usekhuluma nawe ukuthi uthandana nami ngoba nakho nama-tattoo nani awu sisi wami waze wangena into ongayazi lapho singazani. Ngasho nje kanje ngathi awu ngiyaxoliseka. Wathi sisi ngiyabonga igama lami sekugcela phansi kodwa angizoyimela mina lento into kanjalo, washo kanjalo. Emva kwalokho wanyamalala usisi. Seqhamuka manje sengizwa ngobuhle the same conversation I had nalo ngithi ngiyamdabukela. Seqhamuka manje lo sisi ungitshela the same thing ukuthi yabona ke manje ngikuphendula njengoba singazwanga lutho emva kwalokho. Uthi yabonga umphendulile ebefuna leyo nto kuphela. Ebefuna ukuthi nje i-attention yakhe and umnikile attention wathulwa nyamalala ngoba enyamalala izolo usuku lonke after ngithi na how wathi ya nabuhle ngibuza wazi ngani wathi nomngani wami ngoba ngiyazi ukuthi ngikhuluma naye yabo naye is very strange but it's fine. Naye ngitshela ukuthi no utshele uyena ukuthi umphendulile wena umnikile attention ebeyifuna manje usefuna ubuhle amsize ukuthi ayicime yonke lento cause yena bengafuni ukuthi iblowe kanje, yena beyifunela ukuthi mina ngimnaka. So mina into lami lithi if mina ngimnaka usisi ngoba ethi ngize London yabona ukuthi dangerous kanjani obsession. What if ngampela mina ngibona ngathi okay to prove lento ayikho athi ngeLondon khona ngizobona ngampela kanti mhlawumbe usisi bengibona what mhlawumbe ngabana ngikwaze because umuntu omumthanda bekufana ukuthi besiya kuma event like ama fans have become umuntu ebekuthanda uthando lomuntu lu dangerous ngampela ngoba ama fans asibamba uzubona ukuthi intamo yami yaphuma ke manje hlwa nomzimba ke manje lo muntu ngithanda impela kodwa hayi ngentamo yami phela manje yabo uzucasa ukuthi hayibo wena mangidonsi phela hayibo because umuntu uthando lo muntu it's very dangerous. Yeah, izinto engishoyo. So what if ngile lapha eLondon ngasho ukuthi okay sengala evana mhlawumbe kube khona enzakalayo kumina, you know. So izinto ekanjalo ukuthi and umuntu obe obsession behavior or i-disease leyo akaziboni, but the more uthi wena ayikho leyo nto leyo you making it worse because manje kuyena iyaphila lento wena usho ukuthi uyahlanya, you know what I mean. So ebese funa ukuprovela ngampela ukuthi ikhona kanti bezokuprovela uzoba ingozi nawe ngakushaya ekubulala ekugwaza ethi uyangibhedela uyangiphikisa ngiphisa ngento engiyazi, you know what I mean. Afana kushanga umoya kushanga ukapa ethi nje wena wamphikisa lento ikhona kanti izinto kanje you take notes uyayibheka kahle and then you find out how do we do this, how do we go around, how do we sisiza kanjani because bekuzoba ibulima ngampela kumina uthi ngibane ngisukume manje ngithi ngoba khona umunye othe izolo kumina mfethu hambe emaphoyiseni banovula icala because manje sunokufakazi nani ngathi mina mfethu angena umuntu kanjalo yabo sabantu abaphilisa abantu abeze ngokusiza abantu, you know what I mean. So into efana le mhlawumbe ngoba ikhethe mina ukuthi mhlawumbe nami ngibe ne voice ngikwazi ukuyivoice out and yenze ibe awareness yabo mhlawumbe umunye umuntu ebezofuna ukumshaya or ngithumele nani you understand engishoyo. So izinto ekanje awukwazi ukuthi uyithathe nge-German hand, you understand. So Duncan awubhale mfethu ingoma ngalento nje yami ngiyakwazi ngabhala but ubhale ngento ezokwakha because right now mfethu umhlaba manje uyabhubha siyafa sibancane kunedakamizwa abantu besifazane bayabulala amachita nawo futhi ayaframe ayayibulala kuningi okwenzakalayo manje. At least you can do is that 1% or just once lento encane nje ukuthi try to be help usiza make a change and stop being negative all the time. Kubhlungu bafethu it's kubhlungu, you understand. Kubhlungu because lento le affect ona kuphela affect umndeni, affect nabantu around wena, affect abantu abaningi, you know what I mean. So nje ngayizolo mangejimini ngihlangana namajita mengijima nawo uyabona ukuthi affected ngalento yabo and until oyedwa ibreak wathi hayi mfethu uyatrenda because ubonile ukuthi ngiyithulele nje ngathi ngiyazi ngiyatrenda ngathi hayi usishaphi mfethu ngifuna umusho igama lakho banyamazi ngamchazela babona nabo thawu mfethu yabo. So but ngababona ngendlela abakhathazeka lento ay affect ona phela affect abantu abaningi but ithi sokwazi usibambisane and fight this agcineni sizokwazi ukuthi siphumelele kuyo yonke lento le and sinezingane sikhulisile nathi sizingane. So yeah ungakusho nje bengifuna ukusho kahle lokho bengazelanga la ukuzobhesha ngiyazi bafethu ukuthi benilindele indaba ukuthi ngizothi hey usibanibani yabo lo uyangijwayela lana kufanele ngimfaki yabo awukaphi no asiyenzi lonto leyasikhulisanga kanjalo and fanele noma thiwa mhlawumbe umuntu ukhuliswe kanjalo uyashintsha phela bongumuntu osiboniso somdala unekusasa elikhona
une career ekhona. I'm very ngumuntu ngifundele lento safundiswa. It would be very dumb of me to do such a thing after I've worked so much in career yami in my life and I've built and you know and winakela and ukuyinikela emsebenzini wami ukuthi ngabane ngisuke nje ngenze into okulima ekanje ngikhulume kanje in public ngibiza umuntu ngenobody akekho umuntu onobody emhlabeni umuntu ubalekile ngendlela yakhe. So if kuba khona abantu abazokwazi uphusha leyo nto leyo ukuthi khona abantu abama nobody hayi thina ka asingenike leyo thina sazi ukuthi umuntu la umuntu nje ayinto nobody igama lelo inobody ilutho igama but umuntu yabo kuhlukile. And then it's how you place it. So ayikho umuntu obalekile emhlabeni sonke sibalekile ngendlela zethu ezihlukene yabo. Naye nje usisi ngoba ngisho ukuthi nabantu abane obsession disease whatever nababalekile mfethu yabo because uyakwazi ukusiza and omunye umuntu uyakwazi ukubukela kuyena ukuthi hey konje uSibani bani waye kanje osizakala namathi ngiyosizakala endaweni kanje yabo. Nabo khona omunye umuntu nabo wazi ukuthi unosizo oluncane olukhona mfethu reach out. Mina ngikhona ngihamba bengisho nakusisa ubuhle lo ngithi don't worry look at ngiyasaba nangithi akekho umuntu ozokwenza lutho when you do good akekho umuntu ozokwenza lutho uthi ngempela uyenza ngeqiniso ngenhliziyo evulekile but if uzoyenza because you want to gain something inhliziyo yakho nengqondo yakho izokubheka ukuthi I want to gain this and that but manje if ngenzeki leyo gain uzobona ngathi uyayifaila but wena awubonde good that you did but ngoba awuachievanga lokho ukuthi uyafuna ukuachieve ngikusakubona lokho okuhle okwenzile you know what I mean. So yonke into uyenza ngenhliziyo evulekile inhliziyo emhlophe ngenhliziyo enhle ukuze so ngiyakubonga sisiwami ngiyabonga kakhulu bafethu sengithathele isikhathi eside kakhulu bengizosho nje lokho akukho okuningi ngimthanda ukufa nokuphila and ngiyabonga kakhulu isupport engitholile throughout yonke lento le kukhona abangisupportile kukhona abantu bebekhona and nalabantu bebekhona angisho ukuthi ba wrong yemi yokugcina nti sengihamba ngisho ukuthi ba wrong cause uma ngempela lento iyenzakalile bezobe be right be supporter uma ngempela uphumfakazi athiwa ngiyenzile so bebengekho wrong understand they were fighting for intombazane they fighting for lento ukuthi khona abantu abangoze baphikile ingane so akekho umuntu right akekho umuntu wrong kuyo yonke lento le yabo. Nalaba abebengisupporta because they were supporting cause baziqiniso lami ngokumsebenzi wami phela umuntu kumbuke umjudge from ukuthi lo muntu kanje but nalaba bethi hayi wena wise man what ingane this ingane that I'm not bashing anyone nala uba right and into right you fight it until umuntu proven guilty ngisho njalo so bongabi proven guilty kulento uzani innocent baba wena rab ziyakhala le emanga won commission ziyakhala ke lapha endaba yokudlala yabo. So yabo mfethu so ngiyabonga kakhulu iqiniso lenu ngibonga kakhulu yeah kuningi kakhulu bafethu la bengase ngithi ngiyafunda ngiyaniphendula umunye uzo hayi ngcono nje ngithi lokho bengizokusho nje bafethu uNkulunkulu anibusise nibe ne weekend enhle impela sonto enhle nathi soba nempela sonto enhle niphephe don't drink and drive sezongena uDecember manje ingane sezoqeda ekoleni zingamabi nama pen down what siyazi ke pen down nama pen down what eza ne rate enkulu yengane eshonayo zibulawe yini lokho nangathi so bafethu ngiyacela nje ukuthi siphephe ngalapho sikwazi ukuthi siqale unyaka omusha kahle sisonke sibumbene sibe nenqubekela phambili henhle haleluya haramshna hanam ayike sengichazele salute nami ke nathi abantu abachaza nami ngichazeleke manje ngiyabonga kakhulu mfowethu salangi nomfazi awusimi Freddy danke njayami ngisalapho mfethu ngibona nami umchithe ekhuluma ngemondlo i-event isakhona emondlo e3105 eFryhead abahlala eFryhead nabahlala oPhongolo surrounding areas isakhona umhla ka23 a week before that a week before umhla ka23 la khona bekushowcase ama talent abantu bazofika bezocula bedance abantu abazovulela ulwa nomnqobi umhla 23 so labantu abazoperform it's more like an audition type of a vibe where we have like a full week abantu bazofika like a competition and then we sizokhetha mhlambe 2 on each day
Uthi Mondays okhetha 2, Tuesdays khetha 2, but different genres yabo, ukuthi genre ukuthi hip hop mhlambi kwaito la, house, DJ la, and then on the actual event ngomhla ka 23 la besibakhethile ibona abazovulela umnqobi nolwa uNdlunkulu abazofika ke bezo perform lana. Is just celebrating our own talent back home ngoba nje ngihlale Vryheid akuyonto etheni kakhulu bafethu, sizosupportana. It's more about nina, not about umnqobi nolwa. Umnqobi nolwa is just there for a big artist abazobe khona just to add on to leli talent leni. So akuyona into engabo, into engathi thina base Vryheid into engani yabo. So semahlale phansi noNduduzo lo ophethe lapha e3105 sathi no hle senza ama event ukuthi sibiza abantu abaningi line up to kugcwele abantu ama celebrities odwa, kanti khona italent la ngaphakathi la sihlala ngakhona yabo. So it was more about that. No, this time around asibane bethi celebrate abantu basemakhaya, celebrate abantu basemadlandleni, sibiza italent emakhaya liningi. Vryheid bayacula masikandi ngathi kuya rap o DJ noma uthi uMC noma uthi uyini noma uthi ushaya ingoma, cause ngifuna ukuplana like ngizoyicreate ngizoqala ngengoma, shaya ingoma kusina ingoma yabo nje. Izoba more like a theater vibe, theater musical vibe where we just have fun and phuma umphakathi yabo, kube mnandi. Siqala into kanjalo ukuthi into ezobenzeka annually every year kuzoba khona leyo nto ukuthi nje kuba khona ama-artists, celebrate ama-artists celebrate ama-artists akhona khona Vryheid bafowethu. Sengisalutho kokugcina-ke manje ngithi mina owenu ngimthanda heke.